Sanibona bafethu, inkosazana nenkosikazi nabantu abadala. Hey, sengibona nabelungu sebayafolowa kuma-Facebook. Bafuna ukuthatha i-information yenu ngiyebalungi la. Mina ngithunyiwe and uNkulunkulu ongithumile into engichazela ngayo naye ukuthi uyalwa ngaphandle. Ngiyabona uyadlibhiza abantu mangabe bazoshintsha information. Ngibonile eChina ukuthi yenzeni. Ngibonile kwamanye amazwe ukuthi yenzeni. Isikhathi esikaNkulunkulu ukuthi azibonakalise ukuthi ubani ebantwaneni bakhe. Before ngikhuluma okuningi, my topic today yiyo yona le ebhalwe lapho ukuthi what does it mean ukuthi to be baptized, what does it mean. But ngicela ukudlalela le video le ngoba namhlanje sikhuluma ngamanzi. We are talking about water. Yini ukubalekela kwamanzi? What is important for you to baptize? Please watch this video. Okay. As I said, eBhayibhelini they say those who were not baptized, they will never see the heaven's gate, isn't it? We have to baptize in flesh and in spirit. iBhayibheli lichaza kanjalo, but nina babanifundisa emasontweni bachaza ukuthini kahle kini. Maybe ukususa amadimoni, maybe uqala umoya wakho kabusha noNkulunkulu, maybe ukuvula izinto zakho ezasemoyeni ukuthi zibe right. You know, ukubaptizwa, I wanna say this, uNkulunkulu wethu umphefumulo wakhe ohamba phezulu kwamanzi, uJehova umphefumulo wakhe ohamba phezulu kwamanzi, and yilapho khona futhi aphila khona emanzini. Siyenza izinto ngendlela eziningi. Abanye babaptiza indishini namhlanje yasesontweni, abanye babaptiza ku-swimming pool namhlanje. But ukubaptizwa emanzini ukuxhumanisa ngokomoya wakho, ukhuphula umoya wakho uprofethi, yokuprophesy. Sike sithi umvelinqabi, umdali wendlela, umdali wami nawe, akaziwa enyameni, akaziwa emphefumulweni. Umdali uyonke into oyibona izophila la. Namhlanje ungavakashelwa yintuthwane ezo-100 endlini yakho, ufike uzibulale lezo ntuthwane. Usuke uxosha uNkulunkulu wakho, uvakashelwe i-butterfly endlini yakho, uyixoshe leyo butterfly. Usuke uvakashelwe uNkulunkulu wakho, akungene i-stranger endlini yakho sifike sithi ngilambile, usixoshe kanti ungazi ukuthi usuke uvakashelwe uNkulunkulu. uNkulunkulu ebuphileni babantu abamnyama, uNkulunkulu ubabhaptiza ngeyabo enye indlela. Ungena emanzini bakho uyohlangana nomvelinqabi, abanye bakuthiwa inkanyambe. Mayohlangana naye akufundise ngezinto zomoya ngaphakathi. Yile time wena uhlangana ngokwasezulwini, ngoba kwasezulwini nokwasemoyeni ungaboniwa. Into uJesu wayeyisho eBhayibhelini, those who will be baptized in flesh and spirit, they will enter into the kingdom of heaven, but not many they will enter in that kingdom of God. Ukubaptiziswa ngamanzi ukuqinisa okwenyama, uqinisa komphefumulo. Kunabantu abaneyinhlanhla ababaptista
Yuye umvelinqaba emanzini. Abanye bethu sibhapthiswa, abanye abantu esinamacala. Ngoba sonke futhi asikho perfect emhlabeni. And noNkulunkulu uyakwazi lokho, asikho perfect. Maybe mina ngaba ney'nkinga zami eziwu-100, mina ngikuthathe ngiyokufaka emanzini. Ukungazixolisi seli nami kubaba uNkulunkulu kusuke ku-wrong. Okunye kusuke ku-wrong uma niyobhaptiza ey'ndishini zasesontweni. Okunye futhi kusuke ku-wrong uma niyobhaptiza kuma-swimming pool. Nisuke nidelela umvelinqabe. Ingakho ngachaza ukuthi ngisho nama-earthquake, siba nama-earthquake enzima kanjena, noma ukunyakaza komhlaba, noma kusuke kukwata ini, because sidelela izinto ezakaNkulunkulu, sifuna ukuyenza izinto zethu zibe ngcono. Kunabantu abaphila ngaphansi komhlaba. As you too, awufi uma umuntu. Kufa inyama, wena owakho kusazophinde kuzale kabusha ngoba usemphefumulweni. Izinto ziba ngcono uma ngabe sonke sizobona kahle ngokwe-spirit. And I've seen ama-followers ayanyuka ku-Facebook, abantu bafuna ukwazi nge-information. uNkulunkulu umvelinqabe wuye ohlala emanzini, wuye okunikeza umbuso owezulu, akubonise ezulwini ukuthi nawe uyokwazi ukusindisa abanye njengaye uKristu, u-Isa, ngesiLungu bathi Jesus, who he was not a god but somebody who was sent to, owaqala naye emanzini before ayoyenza imishini kaNkulunkulu. Ukungena emanzini kokwamukela umoya wakho ukuthi uhlangane noNkulunkulu nokwasezulwini. Into bengifuna ukuyichaza, okwaNkulunkulu kuphila emanzini. That's why uJesu wathi noMoses naye wavula amanzi. Bonke amaprofesi kunanto kumele yenzeke njengamanzi. Nomoya okaMoses wangenisa abantu emanzini, bayophumela ngale kwenye isadi, wavala uNkulunkulu emanzini. uNkulunkulu ahlezi abulala ngamanzi ngoba uyikho okuphila emanzini okomphefumulo, umvelinqaba. Ngiyabonga kakhulu. Love it.